Sanibonani Nqobeni, igama lami uZandile wakwaMbhele. It was last year siye enqabeni nomntanami sathola ulift sahayikha imoto. Sithe sisahayikile kusenjalo basithatha basibuza ukuthi siyabusithi sizela eSport sisuka eBergville. Mesingene emotweni basithathe njengabantu abezela. Mele phakathi nomgaqo basijikele bathi abayi lapha. Sibuza ukuthi nisithathe kanjani impela ningayi lapha. Bathi thina sisibese sikuzwela nomntwana ukuthi ubelele ebusuku. Sashiwa yimoto amateksi ayesephelile sisuka eBergville sisuka kwi-service yabakuqala. Mesihamba emotweni ubhuti afone kungathi ufonela abanye athi uphethe impisi. Ngivele ngishawa uvalo lapha emotweni ngimbuza ukuthi ayibo bhuti ngabe mina nomntanami yini impisi. Athi sisangisho mina ngisho utshwala ngoba siphethe bahamba babili yimi nomntanami ngemuva. Ihamba imoto isihamba usisi wami ngifonela athi ayibo imoto enigibeleli kahle ngithi ayisikahle lapha sengisaba nokuntshonisa ngithukile. Athi number plate uyayazi ngithi yebo ngiyayazi. Ihamba imoto bashophu asiyithi na escort nithi phone sithatha kanjani mina na escort nisuse eBergville. Sithe sihamba siphakathi nendlela elokefoni usisatha izandla ngicela uphephe nomntwana. Iyahamba imoto ayimile lapho sengicabanga ukuvula isivalo ngiphume simane siwe nje emgaqweni nomntwana. Hayi uthe senjalo angibuze lo bhuti ubuyaphi ngimtshela ngibuye esontweni ngoba uqalathi uyamthemba ngesiyebo ngiyamthemba. Athi asisi ngendlela engithathe ngayo bengingakuthathi njengomuntu oya escort ngisibhuti nje usibuzile nomntwana wathi siyaphi ngathi mina sisuka eBergville siya escort and kwakule isiphoshwayo o-8 lapho. Hayi ubhuti athi yazi ngoba usuka kuye uyasebenza kakhulu sengiyandedela nomntwana kuhambani la niyakhona sengisishintshe indlela ngimisa escort. Ngiyabonga maqhawe namhlanje sinomntwana sasinda kakhulu ngiyabonga kuba mqaba ngiphakamisa ukubonga kakhulu ngoba bathiwa-ke mhlawumbe ngabe bathwala ngami nomntanami ngicela nje ukubonga kakhulu.